Dolobheni naninike inkathi. Yebo ngani. Yazi uma ungabuzwa nje ukuthi usebenzise yiphi criteria ukuhloza ukuthi there's no way i-IFP yakenza kahle. Ngagaranta ukuthi ngabheja umayelana lokugcela ukuthi ayikho iphuzo ongaqhamuka nayo, ayikho into ebambeka ongaqhamuka nayo ukuthi i-IFP there's no way yakenza kahle. You know what wembhem. Yazi mina angisakholelwa kule nto yokuthi i-service delivery, i-poor service delivery, ne-good service delivery, something to do nopolitiko, nokuqemba ipolitiko okuphethe. But into yasuke yenzeka ile nto ekutheni uma uzobheka le misebenzi yokuphatha efana nokuba yimeya, uba upresident, kuba ungqongqoshe, uba yi-CEO, ukusebenza kwakhona ku-based on i-subjectivity. Ayinawo ama-statistics. It's unlike umuntu like for example osebenza efemini omashanela, like umuntu osebenza enkontrakini mhlasimbe ushaya ipiki, noma mhlasimbe umuntu o-data capture office ngobani i-work performance yakhe mhlambe uyijaja ngokuthi mhlasimbe uprint amaphepha u-500, yamuntu uyi-hard work, mhlasimbe laba abangasebenza nawo uprint aba-200. Leyo epiki mhlasimbe uzomenta ngokuthi yena kuthi nge-hour besezele u-20 meter, hayi laba abasebenza donsa ku-10 meter. So uyabona ukuthi uyavilapha uyi-hard worker loyana ku-based on i-subjectivity. Wena I can guarantee ukuthi so kunemehluko, so kulula lapha nakupolitiki ukuthi ugeneralize ukuthi umuntu akazenze ezilutho. Mina I do believe ungaboni usaba ingoma eculwa ukuthi uhulumeni akasenzeli lutho, ama-councillors. Mina I do believe that a lot of councillors asakasenzela ukuthila asakaba ama-hard work. Ukusoba ingoma ecutha ama-councillor awenza ilutho, nanokuthi into eyinkinga nami ashaye lento esengiyichazile ama-councillor ukuthi uhlolo umsebenzi wayifana nayo leyo nze example ngawo leyo kuphatha, ngoba bona ayinayo i-clarity imisebenzi efana nokumeya nomngqongqoshe nokuphatha. But into ayincike kwi-subjectivity. So kulula noma ngabe uyamuntu usebenza kahle mangizo ngakuthandi, ngoba I can guarantee ukuthi lokho ukukhuluma is like driving ukuthi wena uyi-MK, ngibona ukuthi uyi-MK wena uzondela i-IFP awunawo into ebambeka. Even i-ANC ngozoba ledi ngikathi ke kuyivikela ayikho loo nto leyo. Nelindele ngephuzu West Party leya nto vele uDode lapha shoot wena buku waste management i-behavior yabantu lapha, but wena uzothuka i-IFP lapha ukuthi i-IFP ayikho into ekuyayenza lapha ecacile. Will never be a kind of people abakhuluma eqiniso masazokhuluma izinto ezingenaso isisekelo. Mina I do believe ukuthi there's way IFP yake yenza kahle. But it's just that kwa wena usebenzisa ukuthi wena awuyithandi. Even wena mhlasimbe wona wakwayibona ngempela ke ingenzi kahle, uma ungathi ungalandela kahle yayiphethe umasipala vele ongenayo imali, yashaya mhlasimbe engenza okungcono, mhlawumbe yayinikezwe 100 million, yawusebenza wonke lo 100 million yangawaste awusenza ngendlela efanele. But wathi uthi izidingo zalabo bathi IFP ayenzanga kahle, mhlasimbe izidingo zalo umphakathi wayo lapho zayifuna mhlasimbe izidingo ezirequire u1 billion, kusho ukuthi umasipala lo umasipala noma i-district municipality ayinawo lo mali, kwase kuthiwa ihlulekile. Kuyinto kanjalo mina ngikholelwa kuloo nto leyo, nokuthi nje ezinye izinto mina ngikholelwa ekutheni i-behavior noma i-corruption ngempela ke mhlasimbe akwenzeka kahle. Ngikholelwa ekutheni mina i-behavior abantu waneqembu lakho le-MK mina ngingagaranti ukuthi yonqala amangelona kwiqembu lakho noma ngasolo le-MK imali ngaphatha nawe ungathiwa alikho into elake layenza. So wena ubuyizondela i-IFP awunayo into ebambeka, and i-IFP even kusaphila umntwana mina ngeyinto akade ehlala etsaka ngayo ukuthi kodwa akayisho akaze ethi akaze kube khona ngisho ichashaza. I-IFP ine-record elihle kabi umasipala ukuthi ihleli uclean kuma-audit makucheckwa lapha nazo khima into mina bemthikawo ke ethi nakaza akakhwabanisa imali. I thank you. Shut
noma abantu bekhuluma kabi ngami ngicela ungabanaki dali ushada nami noma abantu bekhuluma kabi ngicela ungabanaki dali ushada nami kuyohlala umoya noma wena